Lapha sanibonani. Ninjani kodwa niyaphila? Sikhona. Cha nganzothi akonakela kakhulu nginikhumbule. Sixoxe lapha. Nasikhuluma. Ufuna sikhulume ne. Niyakwadi siyaxoxa. Ngithi mina asambe lapha ku YouTube ne. Pungalenja TV siyaphana ku Facebook, Pungalenja TV futhi nakhona. TikTok angikho, sidalo. Angikho TikTok, cela abathakathi bodwa nengiblogger nengireporter mina. Ku YouTube laphana abafuthi manifika khona. Nifike ni subscribe. Ungayibuki ivideo yami ungasubscribe. Uyabona? Buka ivideo yami, subscribe, like, comment man. Yeke ungqondoze chicken. Hey. uNkulunkulu wami mina ngibaza nonyanje. Yabona lapha ngithola ukuthi ivideo yami ibonwa abantu abawu5 million. Ama subscribers awu 10,000. Niyenzelana lento leyo? Laba abanye bona kanti yini ikwenze njani? Yini nomona nje? Bafowethu. Hambani nifike nibuke, nisubscribe, nenze yonke lento eniyenzayo. Ngoba manje mawukuthi niyabuka ngiqede nithule lokho kuyangikwatisa senze ukuthi lento nginishaye. Yabo. Ngizonishaya nje into esalayo. Ngizonishaya. Right. Laba abafika lapha ku YouTube ba comment ukuthanda kwabo. Ngithi mina kubo. Mayi babo. Abaqhubeke ba comment. Ngokwenza lokho i-content iyakhula. Ungathatha ukubheka ngithi uyakhumbula ukuthi ngisafika la endimeni bengimncane kanjani bengizacile ngawuquality biyela. Kwaya yagezeka le ndoda yavuka impela manje. Yebo leyo nto thina sifuna ukuthi umuntu mangabe efika simbone ukuthi hayi yena ufoqokile umuntu mombi. Ufana noLady Mo, ubani lo cula emngcwabeni? Ufana noLady Mo. Mengabe ngohamba kwesikhathi umuntu agezeka hayi ukuthi solo wena wafika. Ungangoquality biye ugqoka usize 2 webhlogwe. Namanje kunalokho uzaca kakhulu. Hayi. Wanda ngomlomo awucebezele phela nawe kube kanye sikubona ukuthi hawu liyaphila ijongo. Mali ibonakala egazini madoda. Ikani usithusela lapha nilokho enibhizi niyoboleka imoto emagarage lapha. Nispend 500 per day. Nithi seniphumelele. Uphumela kanjani uboleka into zabantu? Ubona indoda imilihlathi lapha indoda sinqe sikhulu indoda amahlombe. Yabona? Ngalento yokuthi ubhekele awucaci noma uyale okanye udukile okanye uthethwe umoya okanye uza ngapha akucace. Indoda ngamani ube mumbi phambili kuphela. Kodwa uma ubhekele kubonakala ukuthi indoda nansi iyaphila. Hayi lento yini uzaca waya online. No, ungadlula ungizwe. Ungizwe wafika emumbi la elokhuzana eqala ukusakaza wayemumbi mbi. Emumbi macingwane. Kwaya yagezeka lento kwaya wazama ungena e-studio acule naye. Bemhlomekisa koJata. Hawu. Lavuka ichunu. Kuze kube namhlanje ichunu ulivukile ichunu. Yebo lanto. So ke bafowethu ngidlulisa amazwi okubonga ke bafowethu ukuthi ke kukho konke engikwenzayo niyangeseka nihamba nami. Abanye noma bengizona nje lokho nje kuyangijabulisa ukuthi khona abantu abangizonayo kusho ukuthi I'm going somewhere else. Yabo. So thank you very much. Qhubeka kanjalo bafowethu ni like umsebenzi wami niwushare. Ningakhohlwa njalo ukuthi ngiyacula. Download ingoma zami ni striphe
nenze yonke lento eniyenza kuthiwa ustripper noma ustreamer kuthiwa yini mazwana bastriphe ne ya istriphe nenze zonke lezi zinto lezi ezenziwayo ukuze ngibe nemali. Mina anginankinga nokuthi umuntu ucabangani, mina ngizenzela into yami nje ehlukile. Ukuthi wena uthi ngeke ukukhuluma ngeke ukucula yabo nje mina ngathi ngivuka ekuseni nje ukuthi ngishona estudio ngiyocula ngenza lokho kucabangayo. Njengamanje April 2023 April ngingena ngiyakhipha manje 14 ingoma. Lapho ke kunengoma ngifuna ukufundisa abantu ukuthi yini ukuyibonga. Angithi uyabona ukuthi manje le ngoma engiyikhiphile 6 minutes bengiyibonga ngiyibonge only 2 minutes something. Yabo ngiyibonga nje yebo lonto. So ke manje kusuka manje kunengoma ezobe u24 minutes. Ngifuna ukufundisa la abantu ababiza amakhosi abathi bona banezibongo okhuzani no bani abathi bona banezibongo. Umuntu uthi ngayibonga 2 hours. No, ngifuna ukwenza ingoma ka24 minutes. La ngizofika ngicule khona 3 minutes then the rest ibonga waya qopha umlando. Ngo-April ngiyakhipha album 14 ingoma. Ngiyayikhalisa nje enyameni. Angibongi igidangoma, ngibongi imakhelwana, ngibongi masipala, ngibongi ikhansela, ngibongi Shoprite lapha ngiyayibonga mina. Hawu sengihamba ngibukana namakhawash manje. Ngibukana namakhansela ngwaze laphi namakhansela. Sengihamba ngibukana nenduna, ngihlala nami nenduna ngiyenzelani leyo nto. Hayi ngiyayibonga mina ngedwa. Ya. Yiloko ngishilo nje ngithi ngintuthu emhlophe equbuke emnyameni baqhophile bonke abasaboni bathothoza. Zinqeze esidudla isanasana mshado ezinje ibiye pomoyele bangiyimbeleko. Ya. Yebo lonto. So ke bafowethu zikhala ngempela manje, zikhala ngempela ziyakhala. Ngifuna ukuthi le album ezophuma bafowethu mina ngihlukanisa unyaka yini ekusiza ukuthi uhlukanise unyaka ukuthi udlale okugcina. Emva kwalokho ufane nomroza hayi suhlukanisile kunyaka bese kuba njani ke hawu nangu nomampinja nawe uhlukanisile unyaka engasekho emhlabeni. So lokho kusho ukuthini? Mina ngiyoniculela ingoma bafana enoyicula ngisho wedwa phakathi ngisho umali makho eseshonile abeyicula ethuneni. Ya. Ngiyinkosi mina bafana ngiyinkosi ngiyabusa nje. La ngifika khona ngiyaphatha nje manje ngizophatha kumaskanda. Ngithi ngiyinsizwa ngiyinkosi yensizwa manje. Kulonyaka nje obuqalile nje ngizophatha kumaskanda. Mina lo ngiyitraight impela. Ya. Ngiyinkinga nje ningibuka ngisho ningathini kusala nizowulalela umculo wami ngenkani. Ngathi ngifika kini ngithola ungawudlali umculo wami. Ngithatha ingane yakho ngiyifake ebhavini lale gqonyeni wamanzi ngivale. Uzuyidownload ngenkani ingoma zikaBhungane. Or kanje. Right bafowethu ngiyabonga kakhulu ne. Amazwi ami ke ala ekuthenini ke ngicela ukuthi niqhubeke njalo nisupporte nabanye. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu uNkulunkulu anibusise lapho. Thank you very much. Nibe nosuku olufana nami. Yeah.